Fala mawe. Oh yeah, it's a table for the update. Okay, kwama la kumotini. Ay, msufila hapo ndo pale. Lo mfana lo kufanele simse esikoleni sokuyofunda ama-manners ana inhlonipho lo mfana buke nje ibhuti wakho yena manje se-red Usheleni radical Bring mic ushaye ukuyake sami nesikhathi mina ubhala pheka manje ngivukulaga hlehla kwala sekuzokwenzeka amanyala fikeleze siphula umqala siqede siphuma usala ukhala ubale samahana ngakaqali ngisazobani ngizobona amanyala ngishaye islow hlehla amakwala like mina ngifike izole la ngingajabu ukuthi umdala sakuphalaphala mzala zokushibiza njengotshwala vula ngibhala uvale ngivule mina ikhalakhala vela ngikhobe ngithole nanginantshaba la kumina ibhola ngizokhaba mina ezami zingibiza ikhwele vele mzala ngeke ungimele ngizokudla ngikufele sane flow ngizobaba ngidedela awuqede wenza isiboleke khuluma ngesizami khuluma ngemeli zami khuluma ngemeli zami khuluma ngesizami Shy. Ata pesa ungcono basiqinile nangedonsa. Kona malini lapho pesa 26 awu yoqina pesa azonyobamba wona yabo. Pesa kanjani pesa? Awu idonsa phanga uyazi lisetshenzwe yimini idonsa pesa wona ubumile lapho ngibukela wona lapha ngithi. Awona phethu wena kugcwale njalo. Hayi kodwa phethu ohlangana. Soqina phethu kulo we310 lo. Nawo ohlangana. Sharp. Kazi, hawu ziphi lezi ngane? Ngikhathele kabi kabi. Khona indaba engifuna ukubiyela yona la. Ziphi? Seromini. Awuyibiza ngoba ikhona indaba engiyiphethe la. Hey, ukhathalekile nkosikazi. Duresh mje, uyanibiza unyoka la. Sesa baba. Hayi wena, hayi wenduresh, kwenza lupana. Ngiyangixasu. Hayi suka. Hayi kodwa ukuthilo niyadelela. Awumfundisa lapha. Nkosikazi ngoba ngibiza ingane nje, ngicabanga ukuthenga imoto entsha ngoba isimo sisibi kakhulu. Bengicabanga nje ukuthi ngizama ukuthi ngithole enye imoto. So bengithi nginibizela lokho madodana. Ngoba somndeni ke ngeke ngivele ngithathe lo decision eyi-one. Ngithi anginibize nawe naye uma wena ukhona. Ufuna uthenga imoto entsha. Hawu noma usufuna ukuthenga imoto ubuma noNduresh banamazinyo mina nginawo. Awuna umaziyile unayo. Ukhuluma ngani manje? Nami ngiyawafuni. Hey baba, yebo ngiyakuzwa lento eshoyo. Buka le ndlela ukuthi kunjani. Uma ungaqala ngishintshelela endlini. Kubukeke njengemenye imizi. Buka udonga ukuqala nje buka udonga ukuthi ulunjani. Ngiyakuzwa nkosikazi kodwa ngoba ngithi ngifuna ukuthenga le moto, ngifuna izinto zibe lula kuwena. Ngoba ngihamba ngiyohlala isikhathi eside emsebenzini, ngihlala ekhaya ngingenamoto, ngingenalutho. Le moto le ekhona iphandle iBM. Ngizolinikeza wena bese ngihamba ngisebenzisa imoto entsha. So bengithi ngiyenza nje impilo ukuthi ibe lula nakuwena. Mina baba ngibona kungibona omuhle lokuthi uthole enye imoto ngoba sike sihlupheke la ekhaya sidinga imoto ungekho usemsebenzini noma mhlawumbe uthola ukuthi uzophatha kanzima nje mephuma esiteni.
mhlawumbe nathi singakwazi ukuthi sikwazi ukuthi sihlale steering ngiyazi ukusifundisa kodwa bese singakabi strong ngalendlela nami baba ngifuna ungifundise Yeni nasenilethi njalo niyasibona isikhathi awusela wena mama ngikuyekeni wena yazi njalo wena ma usinike imali esoyedwa esikoleni phela ufuna kumina futhi imali hawu ma kade ukhuluma ukweyisa manje uyifuna kumina webaba anginayo mina imali okunika iy'ngane ezisayo mhlawumbe wena unayo Okay, unika nangu uwena. Mnika 40 rand. 40 rand Ya, umdala unayo. bawumuntu uzovele ide yonke le mali Hayi, ngiyamthemba uwena. awu mina thengele kamera ehlala imali ngikutshela bese imali kuseni imali lapha mina ngiconga umhlaba lapha kanti sekufuna imoto Salele phezulu. Hey, bese yakhuleka. Ebesibonile ngiyakufonela ifoni yakho uthi ayisipani fakho le. Sorry. Just get to give. Yazi ukuthi ukuthi shwihala manje phethu komunye umkhonto. Izibhalo ngilisho ezalapha phezulu lapha. Yeah. Lezi bhalo ngipheleza la yibona. Uzothu. Hey phethu. Cabanga phethu cabanga ngiflomile inde wena phethu la. Hey, siqhamuka sidinga indawo bese lapha sithama lapho ngithenge bese ngithosa ngithenga itrans phethu. Hey. Engavela ngacabanga futhi ayingeke singenamali kanje mfethu. Uthini mfethu? Ngiyakutshela futhi xa singadlala. Lana sibecela usihlanganise umqondo noFrans yabo. Asimthini France. Asihlanganisa lo mqondo yasi bese ngifonelile uFrans futhi manje akazwakali. Manje ubona nje bangaqhamuka ngasi kanjani. Kodwa bazoqhamuka. Nali iPhantom yabakulona mfethu namabhodla le. Yona kaphela mfethu. Soba nje. Bamba kanjani bafethu? Yeah, siyahlangana bafethu. Hey, bese angisezi bafethu. No, msasibenzisa sisibasha yabo. Singasalinda mfethu. Mfethu imali phela lena mfethu. Awuyazi. Okay, no man. Labafana nje baphi namhlanje? Ikole kade siphumile. Baphi ngempela? azinamangasa Hawu, labafana. impela Yebo. Hawu, wangena ugroup 10 ndoda yazi. Siyakusiza. njani Sikho. philekile Hawu. Okay. Sisacela nje ukusebenza Africa nje. Ngicela amanzi ahambile hawu wena mama wena asurudi amanzi awekho. Hawu, ungathi ufike endlini yami ukhuluma izinto engasili. Akufundisekanga kahle kini. Hayi mfundiseka baba. Usuka khona ndokazi. Sula le ekhaya. Eksema prodiyo into esifunayo la wena yathola. Sifuna imali futhi azile ukuzohlala la sifuna imali. Imali yona nje ngisinikeza yona kwethu. Sifuna imali. Imali. Imali baba. Kongo bra wami. Ngoba le kongo ungasho bro. Na imali mfethu. Ikuphi futhi? Na imali. Shayisana Diamond. Shayisana Diamond makrok. Ya bashana angithi nitholile imali ya ndelelani lo baba lona kufanele simkhiphe kanje ngoba ukuyighost Yes. akufanele nje kuzokwazi ukuthi ithathwe ubani le mali Shayikanda wena. Ayibo kwenzakalani? Ayibo baba.
ekhaya kushukile nje sasiphelele nawe ukudla la endlini. Awunami umazethe. Hawu mfethu, yazi ngithi awusethi. Baba bethu. Yini njani? Sidlala indlala. Yazi yena ngithunywa uma futhi la. Uthini? Futhi uma ngizoza nani ngizomhlalisa. Funa ngizomphekela ngisize nje izinto zasendlini. Yini ozoyipheka la siyafa umntakama? Ayisozana. Indaba emnyango mntama singene endlini. Makabonga uNkulunkulu. Sofula ke amazwi okuphelezelwa umfowethu indoda bengiyikhonze kakhulu. Amen. Sonke sifanele sihlale ethembeni. Singasuki kuye. Noma ngabe umfowethu ehambile kodwa kufanele sihlale kuye. Haleluya. Manje bazalwane siyazi sonke sizofa. Manje kufanele sihlale kuNkulunkulu. Amen. Bazalwane ngicela nakulomndeni ungasuke kuye uNkulunkulu kodwa uhlale kuye. Avulekile amasango. Amen. Siyabonga ukuthi nihlanganyele kunye nathi sizofihla ubaba namhlanje. Siyazi ubaba ushiye sebancane futhi ngiyathemba ukuthi nabe bengasiyona intando yakho ukuthi ihambe ngale ndlela ihambe ngayo. Yena uhambe kabuhlungu ngoba sathi sibuye esikoleni sathola esedindilizile endlini. Kodwa vele siyazi ukuthi mhlawumbe abantu abangomakhelwane abakwazile ukuthi bekhiphe umphefumulo lapha. Kodwa baba ngiyakuthembisa ukuthi ngikugcine bona. Hawu. Uyosho njalo ntotana. Ungcebeni. Yobe. Ihla yami iyashesha kunesalokhu iphela ingenathemba. Khumbula ukuthi ukuphila kwami kungumoya. Iso lami aliku buye lingibone.
Thina sazohlanya sazodlala bazogcwala thina siphuma wadukuza ipoise employee yakudu thana ingqondo zayidunguza thina siphuma wadukuza wena uzogcina ngokulunguza thina sazohlanya sazodlala bazogcwala thina siphuma wadukuza ipoise employee yakudu thana ingqondo zayidunguza thina siphuma wadukuza wena uzogcina ngokulunguza thina sazohlanya sazodlala bazogcwala thina siphuma wadukuza ipoise employee Eyaphi inkukhu eniyirhubhayo? Inkukhu kamkhulu, njengoba nithi ndishawa indlala nje. Eyamkhulu nje. Yamkhulu. Siyashamba. Siyaqolile. Hayi abashana. Ayishale. Awuyabahlanya laba ubhe inkukhu zamkhulu. Nazo mkhulu siphathelile. Khulu. Azulu baba. Awu mkhulu. Unjani manje? Awu. Ngoba nginibiza la. Uma esibhedlela nje uma nibona mfana nanesikhwama manje. Uma ngifika manje ngithola ucingo manje. Ngicela ukuthi uma wena wathi ngiye kuyena uma angaphathekile. Sesishile mhlawumbe. Ngiyabona ngendlela esephusayo naso futhi ngizosithakasela manje. Hayi mosha impela uyawubona nawe. Hayi ngiyabona. Mosha nje wonke. Ba uyangigculisa ngendlela yami futhi. Ya. Ngiyane time ukuthi uzohlala ukukhuleka manje ngifika. Ngane DS futhi manje. Impela. Amaroom lapha amaningi kabi ngakwazi ukuthola nabangani. Kwenzakalani Simbona? Okay, ngibona ukuthi ungangidlula emndenini wami. Kwenzakalani? Awuzwanga? Ngizonga into. Izinto ziyadayisa. Asidingi nje intambama. Sistazi asidingi nje intambama ngena ekhaya. Ayibona nahle kancane ngazi ngizwe nathola umuzi wadayisa. Late yazi. So baba asingene. Akaze ngibikele dadewethu. Phakathi sistazi. Hayibo kwenzakalani lo muzi kababa? So please, I'm fully complaining. Hayibo kuma uzodayiswa la. Muzi kababa. Sindona ekhaya. Shabuza nje indaba ngokubaba. Hayibo. Imuphi umuzi odayisiwe la? Mazethi. Iwona lo. Lo muzi lo. Sengibona. Yebo. Nikuthatha lapho ukuthi umuzi udayisiwe ubaba akaze sitshele saphinde ukuthi lo muzi uyawudayisa. Asidingi nje la ngubaba lo. Namhlanje intambama. Ukhokhele lo muzi ngiyangena namhlanje intambama. Yazi nangizwa kahle lento kungathi nokujwayelana sisi. Sikhuluma kanje ngesingisi. Lo sisawuthi aphilile kahle lo sisi lo. Uthi wona babo ema ukusho wo
Wena baba uthenga kubani umuzi? Madoda, landela iphepha elikhombisa ukuthi umuzi wakini ungadayisi, udayisiwe umuzi wakini. Ngalokho asimncekile ngalokho leli phepha elikhombisa umuzi wakini udayisiwe umuzi wakini. Sokwenze njani? Kuyahlala la abantu yabo once angaphuma siyaboshwa. Okay, 16 shoots, Tamizo production. Yo, source. Right? Yo, yo, Tamizi. Mshana. Manje sivale umngane wethama senamali. Awusho kanje. Qinisile ukuthi asimvali athi nami geje kanjani mfethu. First plus nichera yami mfethu ishange imali etime angisenamali. Ubona le moto samba ngelambo manje awusekho petrol. Wow, usho nje ukuthi design nje. Ingakho nje usodama. Ngiyanyisa. Hey, ubalo. Obani. Unduresh. Mfandi. Nafika ngalesikhathi kwenze njani? Hey. Sanibona babukhosa. Yebo. Njani? Yebo. Hey. Mbuyele move lana. Hey, Take isizulu. babukhosana siyaxolisa ukuhlasela emini kanje. Sinenkinga. Njoba nje ubaba washiya emhlabeni. Seyasibhedela ngokuya ngaseThunjini. Kanti nemali yokuthi siqhubeke sesikoleni asinayo. Babe sithi asocela kuwe ngoba wena osondeleni kakhulu nobaba. Mhlawumbe ungakwazi ukuthi usizamele noma u10 rand nje. Awunayo. Siyabonga. Hana. Siyabonga. Siyabonga. Hayi bafana noma kancane. Kungaba njani bafana ukuthi nibhaqozele into encane lapha njengemoto bafana? Sibaqoza into enjengemoto. Usho ukuthi sekudayisela imoto yababa? No, nizoyiphanda nje ngendlela eniphanda ngayo nana. Nambe nikhomba kanje ukuze nani nikwazi ukuhlafuna nami ngihlafuna. Hey, ngeke baba sizwa kahle leyo nto. Hayi bafana bakhona abantu engingasebenzisana nabo. Bese bake bangizamela nami bengiphandela lezi mashandisi lawo. Hey. Siyakuzwa babukhosana kodwa lento eshoyo hayi yasizwa. No, nizojwayela bazonitrain nini. Ayi ngeke. Siyabonga sikubone baba. Fana sazoxoxa. Siyabonga babukhosana. Hayi, mase nitshintshwe umqondo nizobuya ke lize la sibone ukuthi nihlanganisa kanjani. Ngoba niyakwazi nani ekhaya. Hayi siyabonga baba. Okay. Wena mlotho lo phethe la. Bese wona mlotho olede besiyona. Wenzeni umlotho? Uchaza ukuthi umlotho olede ungahlala lani.
nakho nje umuntu engaka bethu ngagcina unjalo ukuthi ngudlile umlotha kanyoko uyahlanya lo mlotha bekumele ufike nawo ngesaka hayi uyahlanya wena Eseya kumele sihambe sekomkhulu somtshela ukuthi sesibuyile nawo kodwa ngikholwa ukuthi wona mlotha lo ayiwona mlotha wama wakho lona indaba wona wayislip uthi wama wama hawu Amafutha mfethu. Right. Oh, for not. So I'm ila makinsa kwadukuza sesifikile clever gcwala ihlathi ngoba manje sekushubile ila makinsa kwadukuza sesifikile clever gcwala ihlathi ngoba manje sekushubile ila makinsa kwadukuza sesifikile clever gcwala ihlathi ngoba manje sekushubile ila makinsa kwadukuza ila makinsa thina siblind njengomuntu ongaboni wena usafed fuck buye eceleni lana sedalela ngoba vele ngene isimele umshani ukunze endala bese phethe nondureshi eskeni nodevele bazokhipha namathumbu umethi uyaqilaza ngoba uphethe nanespark thina sikhopha isidudla bese khala nabantwana wena usazokhala bese kutheka nokuthopha thina sokudubula uphinde ubowe sikuxoxele wena usazogcwala bese ngena lamasosha thina singamakinsa senza sure kushiya khala siphethe nepristine sicupha abantu abalahlile walahla usungothule ngoba ikhanda selishaya khala nangekhehla bese kuvela nanempandla wena usazoqina njenge-isfptini ila makinsa kwadukuza sesifikile clever gcwala ihlathi ngoba manje sekushubile ila makinsa kwadukuza sesifikile clever gcwala ihlathi ngoba manje sekushubile ila makinsa kwadukuza sesifikile clever gcwala ihlathi ngoba manje sekushubile ila makinsa ila
Bayaje bafana. Ya. Hey man, malini. Kanjani? So, awajahi imali indaba. Nansi ngensimbi sikuhlangiseleyo. So kanje Hey, nihlanganise bafana. Simbi le. Manje ngicela ninqabile ukwenza lesento engitshele ngayo. I know man ngicine ngabona ukuthi ngicela ngihlanganisele umjida lo ubusa bo. Hey, umjida vele hey. Uyashaya Thailand mayikhonji yona. Hey. So manje ni planana. Hayi surprise nathi imoto ekuphatheleyo. Hey bafana. Hey. Umanqini. Ayashaya wona. Ngifithaza ngivalekile kanjani? Ngeke sicabanga ukuthi mari nyoka itholakala. Phela mina ngitshela wena nje. Wena mina abuhlangisa umkhulu. Bese unomunye umuzi ngaze singazami mhlawumbe ekhonde singayithola khona singakwazi ukushesa. Ingeke asambi phela sekhona. Phela yesibone lo muzi yazi. Eksefes nalo njalo le. Ngizolele futhi. Ya nkosini lo. Nkosini. Ai, fora, isso vai. Machita ni sabe, ele tá Inyama ila kudedirani inyama yothula ama-chips awuthula yabo. Thank God I found you. Ibolo, ibolo icosta. Ngeke bafana.
Hayibo ke labafana babanga umsindo kanje. Hey ndoda, kuhamba kanjani? Imoto ibhaya kanje. Ngimbusa apha lena nje manje. Ah, isipano yazi. Uluma phela nkulu. Hey, let us sit. Yakho, ubuye kahle. Sobona mfethu, sobona. Wena khona into engana njengamanje ukuthi sikwazi ukuqaqela. Hayi kwamanje bafana hayi. Sesinika oshintsho mfethu. Hayi sazobeka ibona. Ngidlala ngathi. Ngora mfethu hayi ngoba vele indoda esiphethe. Vele iyashisa lensini. Sawubona makhelwane. Hawu njani makhelwane? Sikhona bo. Ngizozwa la ekhaya ukuthi kwenzakalani. Akwangena igebengu nje hawu. Sathatha yonke into, zaqhubeka i-TV, radio, thatha ngisho laptop. Manje namaphoyisa kodwa sebatholile. Lutho bavele babaleka nje bagcwala intaba babonakalana ukuthi bashone ngani. Sakhathaba izigebengu. Hayi kunzima khona. Hawu. Kubi. Hawu makhelwane bethi ngizobheka impela ukuthi hawu sazosafelele. Hayi siyabonga makhelwane. Hayi Nkosi yami. Kodwa makhelwane awukaze nje uhambe umuntu ozomenza nje ukuthi lo lezi gebengu sihlanye. Ufuna ukuhlanyiswa lapha. Hey makhelwane khona kubukhulu kodwa hayi ngizokhona kusasa ngizozama ukuthi ngivukele khona. Ngoba nami ngiyayifuna lezi impahla zami. Awusami impela. Ukuhlanyisa nje impela. Sami. Hayi ke ngiyabonga makhulu nisale kahleke. Hayi ngibongile makhelwane kusasa nje ngivukela khona. Impela kukho nje okunye. Ngibonga kakhulu makhelwane. Oh hayi. Sa. Akunjani ma? Yini ungazifaki ngaphandle ngaphandle? Ngiyayifaka nje ngayo. Ujwayele phela imoto ngijwayele ukuhamba ngayo indaba. Hayi lutho. Eyo lengane iyathanda akaze ngibone ukuthi udash yabazi ukumanda asiqiso sabo kufanele soboqanda mina engayishisa kala shiya Buka sisi. Umashi. Buka phela ngithathele comment. Uzophileka uzohluleka nasekhonweni ukuthi kumenzeka kanti ufuna ukubona ngathi ingane sekweyami ngoba sengishada ayikha uzokada ubile msaziphatha uzongenami ikhatha noma ungazokhatha mina nalengane nasicabani phinde ngishimani ushalisifani masinenkinga asikubhani hlala phansi sibonisane amaphutha abalungise isho ngobuso bayo obuthanyayo isimali eshisayo ukhiso ombilayo nezwe esifinqayo ifike englikayo nesitefu esimvidayo mina nalengane sokubasitandane asoze sikabane solokhu sibambane Uzwile sizolo lomjida lo beziwa lapha ka 10% bekuno DJ. Izolo, show izolo mfethu. Elo muntu bafethe ungenisile izolo. Lethavele ngala. Ya, lethavele la. Masamshayela iround manje kusena imali akayimashisi phela ephela. Uhamba ngabo 12 lo out lona. Lo lethe leyo manje siyazama. Mazathi mama. Kumele sisebenza phela manje. Sena sithi la ka 10. Angikho besifana. Nawe yazi sayilambela nje. Vele Emshado ukhona lo mjida amashinasi eTransvaal. Emshado uzothola kwikhebule. Correct.
Mazethe. Nansi insimbi. Ungabhayizi Mazethe. Yazini, uzobe khona vele noRabin. Uzokukhava. Sobe sisebenza sinomshana thina. What's going on? What is a Masurandila? It's a very Yes. Yes, what about? Yes, about. I'm full of people who mad. Fast. Cover. Yeah.
ngizayithatha indaba kusasa nje behambe sekucosha amaphepha sabe bukwa izwe lonke bona Hey, jali team yami namhlanje. Hayi. Hey, ngolani mfowethu? Hey, siya stadium. Hey man, dude. I'm sexy and they nooks. I'm sexy and they nooks. Hey, now no for the man. Yes. Uwephi noFrance umgcineleni? Angisabazi. Belokho ngagcina le la ngazazi ukuthi ugcine kwenzeka kanjani. Kumanje baphi la bakhona ngoba njengamanje nje ngendlela engibafuna ngawo nami nje ngisenkingeni ngaya ngazi ngizobathola kanjani. Selapha nake stopini ngade. Okay, ngajabula ukuthi mangithola stop. Mhlawumbe ngizobathola mhlawumbe sabona la. Okay, ungithinte uma uthi yabathola. Ya, ngizokuthinta futhi uma ukuthi ngabathola. Okay, sharp ukubona. Ngizobona bafika sure futhi okay sharp. Hey, chale down there. Hey boy. Yeah, she got that good. Yambona umjinta lo. Akuwena owadaisa umuzi wasedladleni hamba nenye icherry lona. Hey, wadayisa ubaba wakho? Wadayisa umuzi wasedladleni umjinta lona. Hey. Siyamcuba. Bana sivele simthatha. Ah, siyamcuba bafana, siyamcuba. Thatha umuzi omngane wami. Ngela la. Thembe. Wadayisa umuzi kababa. Wadayisa umuzi kababa. Oh, bafowethu. Bafowethu, yithi manje bafowethu. Uzonya. Awe. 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 Tak. Uyonya wena. Uyonya wena. Hey, fotek, poma. Yini bafethu Poma. Shan. Pum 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 pum. Ja. Uyonya wena.
Awusenyile usenyile. Okay, mfethu wadayisa umuzi wasedladleni wena ngithi. Zayithini vele? But now to your France. Uthi unyo France uthi udayisa umuzi wasedladleni? Yeah. Wakusemthethweni lokho? Mfethu incwadi zasayino France angizazi Uzonya. Okay, njengoba thina sathola abazali bethu siphuma esigele bedindelizile mhlawumbe nawe uyakwazi lokho. Hayi, but if political flowers but man, lalela. UFrance wonke lo. Okay, kusho ukuthi uyakwazi ukufaka abazali bethu. Athi singanichazela isitolo sakho bafethu kwasuka. Asinaso isikhathi njengamanje. Kusho ukuthi uyakwazi lokho angeke. Wena akekho umuntu. Ya ngangikhona bafethu. Uzonya uzokaka. Sishayela lo mthimba. Uzokaka. Mama mfethu. Uyangishaya. Uyangishaya. Hey, uzokaka. Uyangishaya. Uzokaka lo mthimba. Shuwe. Thani mshaka. Mie wonke umgwazi, wonke umgwazi. Abafethu. Shaya nje. Imali kwazaleni. Fuck! Damn it! Shit! Yes! Umtshela uFrance wakho. Inja. Oh. Ithumbu bafethu. Indaba bese ngiyasikhipha ithumbu lomuntu wadayisa umuzi wasedladleni. Hey boss, kuzomela simtholile uFrance, akumele silale singamtholile. uFrance uyena muphi nalo? Awungithi unohlama lo hamba ngesuzu. Laba hamba ngequantum labani beyisa. Oh la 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 la. Oh la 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 la. Oh he he he. Aha! Hey! Washeba mama. Aha, pelunde. Ay, gaga. Iperunde bami. Iperunde. Ay, gaga. Ganyande chulo jana. Oh, wanilo no fulenyangu. Oh, wanilo no fulenyangu. Hey wamhlongo, awesipatrole la indlela le kuyabhutshwa la. Yeah checking. Angizona mikuthandi konje imoto yakhe la icrossile. Yaba ngempela. Washona usuka emakhaya. Ayitholanga leyo moto. Lutho. Umuntu Buka nje nama-BM amnyama ngenama number plate ayilokishini. Yazi ngempela. Ezinye zebuya ingane encane kanjani namba yemoto encane kanjani. Ashayisana iPrance la ngeke. Kubulawa indlala manje namana. Shisa lokubona ve. La matusha boloko washo. Teleka.
Sho hamba kanjani? Bawukhona lapha e-station bafethu sekulimala ukhona igwambe esitholile ngokhala abafana abayitshetshe imoto. Akuphuthume indaba bafethu uzekwazi ukudila nale moto esitholile la emshini. Asamele ukuphuthuma kakhulu. Yonke into yabo sekutholile. Kodwa babalekile lo mjito uzoba right. Sho. Ashale. Ngiyasijwayela nje. Ngaba uthathe le moto vele se-police station yabo ukuthi sikwazi ukuthi sidile malana le moto fanele seculethe le moto nathi na le moto vele khona ugcobho kuyona yabo wala ngila iyo le moto labafana bala lokushini la sofica le station yabo hayi ngithathe bese mhlanje lakazi bafana umuntu okhomba uzotshwala igebengu okhomba sema chithi ngicabanga manje bawuthamba esamsohlisa istress samsoshaya amabhe ambalwa yabo kwenzela ukuthi sikwazi ukuplana sikwazi ukuthi sihlanganise indaba yetrans yeboss ngoba manje le trans usifaka isimokweni esinzima balo ngiyathola vele siyitholile ekuse yazi mfowethu angigabhele insimbi la kuwena ngoba manje yena ngifuna ungena kule yantshila angifuni bathole ukuthi futhi sitile yabo ngisaphethele ibhomu yami yabo ekuse asivayini ke sentshoba majida soqabula isiphuzo sicwale ngestrati sharp all of okay Yo mkhosana lo mntothi kaze ufuna ukuthini Sure boss Yes right ngihleli like ebhen nomshana usilandile bathene police station phela le moto ayiku right ilapho nje ngikhuluma okay ku right boss sure vele mina nginomshana lana ngisazothinta ubuza no devil ngibatshela ideal ayikho inkinga ngasikhatsini okay ame ngibathinte ngibatshela sure Nkosana uthi phela imoto uyilandile police station bese manje ukuthi khona idile kumele iyoshawa ngalena khona amajita athembisile ukuthi ufuna ukudayisa imoto akabuza yabo seyilandile manje uthi thina kumele ngithintele amajita ubuza no devil uzokwazi ukuthi simkhave mangabe ushaya le deal ama ngithinta ubuza
Siyasibana phela manje. Maye buka ngikubhizi phone manje. Shano uphethe umlilo. Yaha. Boss, no chamba. Toma, shit. Hamba Dala mfethu silindile dala mfethu ukuthi besisitshoda usiza machitha kunegebenge kanjalo la manje ngiyayiphathela so njengamanje sinama-positioneni abanye babe ngapha abanye babe ngapha ukuze sikwazi ukuphambeka yizo nkunzi bona lapho manje le moto iyeza le moto elifuna so manje right cash right manje singakunika kanjani imoto zingakiyo iyeza imoto 2 minutes uzoyibona ukuthi ishayisile kanjani iyeza manje yabona phela idili vele yoshaya le ndawo kanje ngeke ushayele idili imoto ibikhona le moto uzoyibona uma usho ukuthi imali i-right lapho imali i-right no sithi kuhlangabezana imoto futhi lapho sisana nayo lapho bayeza kanti le moto ikuphi iyeza imoto ungawazi hayi ngeke suke kude kanjena manje suke sizodlala siphethe imali nanti manje siphethe leka mamilishana mbala imoto yobisila hayi ngeke ngokusikhululeke njalo yes isikhathele
Pressure bit. Image. Clean Sasha. Shosho, kanjani? Aniphuthumele la mfethu kunetwana la esinemalini ya. Sho sikasile ngilana. Sho. Yini? Sho. Le moto lena imoto kababa yababona moto ngangozi le police station akho umuntu ohamba naye ngaphandle kwakho basifonelile bathi asifundise kuphi ekhaya ekhaya ngalana nje ezansi uphuma ngala ngishona ezansi kusekhaya la uphinda unyuke futhi kuphi nginyo Indonesia phinda ngishona ezansi sibe sithuma thina ngicela ukuthatha le ndoda le bese ukuthi lo akube yena ozohamba naye alright mhlawumbe umluso lezinye izinto zakho wena ndoda uzongena la emotweni yamaphoyisa umoya bethu image ungahambi bethu image Hamba le moto le. Baba nje ndiyafuna khona. Lokho samngaphi lokho namba nani? Funa lokho namba nani? Boyisa. Safuna amasimo lawo. Come on. Stuck. Come on. Us. $1. $1. Stuck. Up, shit.
Lento uzoyibamba ke. Hey ubuyiphethe kahle insimbi etime amshana. Ah phela nayo yani. Isayiyona nje. Oh bwana. Hayi wenza. Hayi. Kodwa lo. Ya, hayi, stop man. Hayi ngeke ngihamba. Ja, back. Ah, nee, boer. Boer, schat. Wat is dat met je konje? Nou, goed dan. Ah, zo die man. Nou. Passado. nawe mhlawumbe ubungakasethi izinto zakho ngendlela kodwa kusasa nje intambama zobe sesikele. Oh. Yeah. Okay, kulungile. Siyabonga. Yeah. Sikushiya. Labantu abaqeda ngethanda alibaphethe lana ukuthi ngalabathu. Ngibona yabo mina ngisabadinga futhi yabo la mjida ngoba wasitshela ukuthi uFrance owenza le nto le. uFrance kumele nje simzingele ubusuku nemini yabo. Ngoba vele samthembisa ukuba ukuthi usoyiphindisele. uFrance nje kumele simthole sazi ukuthi nathi vele siyamqashula yabo.
Mina into engiyicabangayo cabanga ukuthi khona umunye umjidi engifuna simdonsa bo2 SK. Ngimkhumbula la mjidi. SK ya kumele simdonse la mjidi asokwazi ukuthi angisavele ulokhuza ukuza angisabo wathi nefakhiwe bene boss yabo. Manje ngisikwazi ukufesana nale lena siba u2 noma siba u3 ngomdebe yabo. Mina sithole lo mjida lona uzokwehla mhlawumbe ukuze kuzoshesha ngamele esathi ibhano yabo. Kumele ngizame ukumfonela mina kumele ngilale ngamfonelile namhlanje. Emshani ngisathi la usungiphule kuyashisa. Ngiyaza ngizokulandela sabuka nafika. Wona manje sihamba kuhleni igaraji. Ngobani? Uhleli la ekhaya. Ngobani? Kahle unibantu othinayo la endlini. Sean Duresh. Kamba kanjani ntwana? Aha. Ubani? uFranci. Ntwanini le? Hayibo. Buka-ke ntwana ngiyamcini yazo. Ngizoshayisa lapha yabo. Alright. Yathi ngizozama ukuhlanganisa ezinye ikhali la ya ngiyeza lapho ngihlala ezeni airport nina ngomgqibelo. Sure ntwana themba mina. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
Kumele siphele le ndaba. Kumele sihambe ngempela. Asambeni. SK now is back, SK now is back, SK now is back. Everybody say yeah, yeah, SK now is back, SK now is back, SK now is back. Everybody say yeah, yeah, SK now is back, SK now is back, SK now is back. Everybody say yeah, yeah, SK now is back, SK now is back, SK now is back. Everybody say yeah, yeah. Yo, SK now is back, everybody say yeah, yeah. Noma bangathini kodwa mina njengenuku ngisazobhasta ngale flow yabo master. Basopa endleleni kanti awubona uzolimala ibhakede uzokhathela nale hit yavuthela. You want to be my friend ngoba manje ngikhani randi ngipusha lesi spani ngoba ngifuna amasheleni. Ufuna udisa mina kuqinisa mushi sibephu ukhuma impuphu. SK I'm like a king if I jump on the stage angeke ungenze lutho.